Livi likaNkulunkulu. Konke kwavela ngalivi. Amen. Wabumba Adamu. Wamphefumulela moya. Waba ngumuntu, waba ngumphefumulo lophilayo. Sikhona sonke lana bazalwane, singumphefumulo lophilayo. Manje lo mphefumulo siwusebenzisa ngetindlela letehlukahlukene. Langatithandi uNkulunkulu. Wasiyeta Jesu utela kona kwethu ngoba sonile nanamhla solo siyona. Lifundwa kangaka solo siyona. Lifundwa kangaka lo Kristu sola simemukele. Leni singamemukeli Kristu. Ngoba Kristu uyimphendulo yako konke. Usahamba. Sizathu uKristu. Usakhuluma. Sizathu uKristu. Phela kunalomoya. Lo moya lowaphefumulelwa lakithi. Amen. Saba ngumphefumulo lophilayo. uNkulunkulu sathi siphila. Kepha sase siyaphambuka endleleni yakhe. Wefika Kristu. Ukhanza Johane umemetela umbhabhatiso wekuphenduka. Uyasho uthi uyeta lodaba. Lotawubhabhatisa ngemali phinde abhabhatise nangemlilo. Wefika Kristu wathi kuJohane ubhabhatise Johane. Johane bekangafuni. Kristu wafika waba ngumuntu ebantwini naye waba lisono. Kungoba afuna ukubhajatiswa uJohane. Ativume tono takhe. Ngoba naye wefika waba ngumuntu. Wona uze uthi gosa wethu ngalenye ilanga nasingabhadali. Na Jesu beka la emhlabeni uyawusho na ufika le uthi nami bengisemhlabeni vele le mali beyifuna wawungabhadali leni wena. Ayibonani. Amen. Asabhajatisiwe Kristu. Wafundzisa. Uyavama ukufundisa ngemifanekiso. Uthi ezulwini, nawe ezulwini into kanje. Kwaba netintombi letishumi labafundisa ngato letiphethe tibane. Namhla sonke sitiphethe letibane. Namhla sonke sitiphethe letibane. Lapho siyeta isikhathi lapha umyeni atawufika khona. Uyase kusuka leti letisihlanu tihlangabeta umyeni. Leti letisihlanu tisawufuna emafutha. Amen. Nanamhla kunjalo. Lithi kukhulunyiwe livi laNkulunkulu lapho. Labanye baphuma nalo. Bawusebenzisa empini. Labanye kusala khona la. Afundise nangetinhlanyelo. Kunenhlanyelo leyawela edwaleni, kunenhlanyelo leyawela emaveni, emanyeveni. Kunenhlanyelo leyawela emhlabathini lomuhle. Asitibukeni lethina ngokuthi singiphi singiphi lenhlanyelo ngoba Jesu inhlanyelo labayibusela emhlabeni lo vunzile. Sivunzile yini? Noma siyamanyeveni. Lenhlanyelo iyaminyateleka. Ungubo konke nje wena eveni usaphila. Nangalapha ungubo. Nangalapha ungubo. Edwaleni. Yathi nathi siyamila. Bese tiyasha letihlahla. Endleleni yatholwa inyoni. Sithandazela ukuthi kuthi ngelisuku lephela sibe kulabo lesivako livi laNkulunkulu sibe kulayo nhlanyelo lewele emhlabeni lolungile lokuthela tithelo. Amen. Bazalwane siyabonakala, ubonakala hamba, ubonakala uthulile ukuthi hayi lo babe lo, hayi lo make lo, uyayikhomba indlela. Uthulile uhamba, hawu lo babe lo. Ah, hayi lo make lo. Ah. Sisesikhathini saJesu. Uyaboshwa ke Kristu uboshelwa lokuthi bekakhuluma iqiniso. Bathi bona nasi nasi sigebengu sitobhubhisa abantu. Kanti ake titobhubhisa abantu. Utositshela la